Yini yini yini, phuma gimme gimme gimme. Thatha ipiki nefosholo kimi, that's the only way you dig it. Yini yini yini, phuma gimme gimme gimme. Thatha ipiki nefosholo kimi, that's the only way you dig it. Phuma gimme, phuma gimme. Yini yini yini, phuma gimme gimme gimme. Phuma gimme. Thatha ipiki nefosholo kimi, that's the only way you dig it. Yini yini yini, phuma gimme gimme gimme. Phuma gimme. Abanye bayibamba ngophuthu, okonogwaja nofudu. Clever, le namba izophuthu, sweet talk ngathi ugudu. Ela-bones kwabafetsha, middle finger kwabahleba. If the shoe fits wena cetshwa, siqamula insimba maketa. Laba bangitshela ngopapa nophuma, mina ngusibiya phuma le kwaZulu. Sadukile ngoba ubhema kakhulu, ngathi King Kong izishaya isifuba. OD Fiki, abanye baminci. Manando. Yini yini. Buyile gagafa. Ungajahi kwanasi. Thatha ipiki nefosholo kimi, that's the only way you dig it. Yini yini, gimme gimme gimme. Sanibonani kanjani? Yebo. Ninjani? Siyaphila. Nisebahle. Siyabonga. Bengizocela ukuthi ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili, bengizocela ozosihubela bese uNdumiso ngane yami usiholele emkhulekweni. Oh yawa yawa lembe yawa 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 lembe yawa yawa lemhlaba. Oh yawa yawa lembe yawa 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 lembe yawa yawa lemhlaba. Yawa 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 lembe yawa yawa lemhlaba. Yawa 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 lembe yawa yawa lemhlaba. Awu, naze naqula kamnandi ngane zami. Ndumiso umkhuleko ngane yami. Sacaza wena wena. Nkulunkulu Baba, Nkulunkulu Ndodana, Nkulunkulu Moya Ongcwele. Silapha Nkulunkulu, sicela ungenele Nkulunkulu ongcwele, ube uMoya Ongcwele kithi. Sibe nokuthula kunami nengxabano. Nkosi, simema wena namanje kulesikhathi, namanje wephakade. Amen. Amen. Awu, umkhuleko waze waba muhle ngane yami. Njengoba sizoqala i-practice, bengingathanda ukuthi mangabe ukhona ongathanda ukusho something, yabo, mangabe ubhekane nobunzima noma mhlambe khona afuna ukukusho. Yimi ma. Okay. Bengizocela uxolo ngalezi zinto engizenzile, ungaziphathi kahle kwami. Ngiyazi ukuthi like umboni wethu, so kwamele usikuhloniphe, I deserve inhlonipho. Hayi, ngiyabonga mntanami. Okay. Hey. Bengizocela ukuthi mangabe kungasekho ufuna ukusho something, sindlulele phambili. Oh, now khona ngakuthanda nje ukuthi ngikudlulise nami nje okumbalwa ongangiphethe kahle nje njengamanje. Yayibona izinto. Hayi, qhubeka ndoda. Awu, Jezi mfowami, kwenzakala? Uyazungeza, uyasigudluza njengamanje. Kwenzakala ndoda, ngabe usuke yakho usuphumile. Hayibo! Mina kancane, mina kancane, mina kancane, mina. Ukuphi uMkwanazi nemali yami? Ukuphi uMkwanazi nemali yami? Ukuphi uMkwanazi? Ngifuna imali yami. Hawu, Ngifuna imali yami. kodwa Nkosi yami. We mama, ngifuna imali yami. Ukuphi uMkwanazi? Ngifuna imali yami. Hawu, Detective Shoko, nono Eh, awukahle kancane mfana. Oh, baba umthetho. Ya. Sukhishi. Ngaze ngiphumile baba. Awusho ubekwa yini? Ah, ngizolanda ungowami. Nje ngiyangidlula nje, ngizolanda ungowami sengidlula baba. Mina la ngize nje ngomsebenzi wami. Ngize ngomsebenzi wami. Ngabe niyazi ukuthi leskipa isakabani? Hayibo, ngakhuluma ngiyi-one manje. Nuzula umbuzo. Isakabani? Yini nina man? Imali yami man. Ngifuna imali yami. Ngoba ufuna ukuthi ngibuyisele emaseleni. Yokusiza ukuthi unemali. Yabona le. Ngacitha. Ngiyabuya, ngifuna imali yami. Okay, lalela. Back to the story. Angithi aningiphenduli. Niyathula sino. Ngenza isilingo. Kodwa nahlale nazi ukuthi ngizomthola umnikazi waleskipa. Mina ngibe mnandi mase ngimthola. Kakhulukazi wena Madlanga. Ngikubhekile. Kodwa Jesu ungazi. Ngicela nihambe. Hambani! Ngicela nihambe. Ngicela nihambe. Hambani! Hambani! Basigqirha nje vele manje. Hayi Jesu. Uyasinxusela imihla ngemihla, noma singahlupheka okomzuzwana. And then wasuka kangaka kokhanya, kwenzenjani? Yazi ngiyacabanga. Ayi, ngimbonile okwakade ukuthi nje bekangekho nathi ngomoya. Alutho nje. Ngigcine nini ukumbona usakhe? Hayibo, usho lo girl lo ubethwa nosiqwayi? Yeah. Hayi, ugele yazi sengimjwayele sekahamba nabothando. I hope ngeke baze bamfake kule zinto zakhe ezokubhema idakamizwa. Hawu, uhamba nentombazane edla idakamizwa. Hayi, usakhe akekho njalo yazi. Ngisuka kude nosakhe. Ayi, sila sihambe yazi. Sizokubona kahle. Hawu. Hayi, ntwana, ubonile lapho ukuthi bekushube kanjani mfethu. Yo mfana, and you are lying futhi Madlomo mfethu. Hayi, yo mina futhi ngibona ngathi uMkhwanazi wenze. Habe. Cebile. Ubukade uxolisa nje manje. Kungekudalanga. Yazi mfethu ne, ithi ngokuphi advice ngempela. Uma uxolisa kwamele. Iphuma ekujuleni kwenhliziyo yakho. Verse 1 ke lo. Hayi, mina ngafunda ekhaya kithi ngencelebeleni lento ngiyayazi mina. Nantwana ngathi uyakhohlwa ukusebenzela usiqwayi la. Thuke ukuthi sithole ukuthi ubani ubulala. Shit. Mfethu ngikhohliwe ngaleyo ndaba. Yo, awuna timing yabona. Hey, ayifere mara hey, yazi ne kusasa mina ngithola isitani lapha emall so more ngiyangena. Bongela Hayi. Ngiyakutshela sengiseselebrate ke. Asante. Hey, kwaze kwanzima. Yazi inkinga ifika ngokulandelana la kwi support group. Hey cha, mfowethu fika zilandelana kabuhlungu nje igemekeme. Ngoba namanje sadidekile ukuthi kahle kahle yini le yenzakalayo la noHlophe wavele wafika nesikipa wavele wahlengahlangana ngempela nje. Khuluma nje ikhanda lami liyabila nje njengamanje. Hayi, yazi bantu abami nami lesiya skipha. Hayi hayi. Hayi angisazi impela. Hayi angisazi. Mina into engiyibonayo ukuthi kusamele sike sixhumane nomdali, sike sithi ukuxhumana noJehova, sithandaze nje sibize Umdali wani? Umdali wani? Dumiso. Umkhuleko wani? Wena ubiza uHlophe lana. Hawu. Uhlanganisana no detective uHlophe. Yini oqeda ukuyenza njengamanje la? Ima. Nikhuluma ngani? Imani. Khuluma ungakhohlelisi, khuluma. Mina ngazi lutho mina, nithi mina ngibiza uHlophe. Oh. Hayibo. Oh wena kahle kahle. Ubiza oHlophe la ekhaya ukuthi bezoba busy belokhu bephenya. Hawu. Hayibo njalo. Mina ngazi, hawu, mina ngazi lutho. Mfowami yazi uvele wangiphoxa, uvele wayikhipha kimi wethanda, yezwani. Hawu. Uyikhiphile kimi yezwani thanda. Sithi sixoxa kahle emalangeni nje. Khonza kangaka mfowami subiza usubiza lohlopho usubiza abakasidlodlo manje. Hawu angenzanga lutho abakasidlodla ngibazi mina. Babekwa yini pho lapha? Hey, angazi. Senduya niyabulisana nina manje. Hawu. Ngiphoxile yezwani. Hawu. Ngiphoxile nje mfowami. Ufuna ukumasha. Mlande. Mlande. Lava mnganami, khambani mnganami. Khambani. Hey, mzala. Waphathana nebhamu maye wahloma khambani imali. Khambani mnganami. Mina ngiphatha imali ukuze ngithole imali mzala. Kunomuntu engimlindile, kunini ngimlindile. Lokasabami nocingo umsumele. Ubani maye lo? Sengihlama nje mzala, ngeke usazi, awasibhani wena. Hayi athi simile sonke because vele bengikushayele ne-round mnganami. Bekimi wabethanga namaphiya. Mfana kuyabheda mfana nithi. Awukhala njalo ndoda. Kuyokanuka nini kuwe ndoda? Kuyolunga. Ukhala njalo mzala. Kuyolunga. Yakho. Hayi, yasibhedela. Kuyolunga mnganami. Sisimele sonke kanti ufika nini na? Mzala uthi ngizama ukumbamba ngocingo wokugcina ngizomuthi uphinde ngene voicemail ke manje. Siyangijwayela isihlama lesi. Azubani loyo? Yenza isilima. Ngilinde kancane 5 minutes bekuzofika. Fika. Sekunomuntu engimi nayo angijwayele mfana. Ayifiki mngane ngathi simlinde. Bese ngathi manje mina ngimniki lutho. Uyiphethe into zami nawe uyayidinga lento engiphethe. Ngisulava lava. Hayi ayenzeki. Sengalunga inkinga mzala, sengalunga. Shukumaye mnganami. Sengalunga. Sekangigibele ekhaya. Simbone. Hayi athi simbone. Hayi, elava lava lentwana ifunani la? Mani lentwana ifunani la? Wena sana ufunani la? Lentwana ifunani la lava? Lentwana ifuna uzokwenzani nasana? Uzokwenzani nasana? Yona sana, beka lentwana iphuma ngabo 7. Yona sana. Baba uthoshale mina round yini manje yabona? Yabona. Ndoda. Phethe zonke into zakho. Finish. Atho ngangigayitshela. Yeah, mina ngiphethe 8. Big part. Check ukuthi uphethe yamphelele. Matamati. Just six pack angithi. Hey wena, hey, imani nayo ngizobona. Hey madoda. Hayibo hey madoda. Anikahle, anikahle. Hey hey. Nasemntwaneni nje kanga. Gatsheni. Kunani lando? Suke Jennifer. Gatsheni nawe lava lava. Akumele ngithi ukubone nyana nje. Hayi, lava lava. Gatsheni, lava lava. Suke Jennifer. Okay. Ndoda madoda. Kusasa fika emagcekeni ngo-12. Ngifuna sobona le ndoda leyo uSuthu uMtawula. Uzama ukungibulala lo muntu. Ngifuna sithi ukuthi xoxo naye. Ufike emagcekeni kusasa ngo-12. Kulungile-ke madoda. Qhubekani nalokho okuyi. Yes. Wona sihamba nale mneke yamaZulu wena sana. Eish. Mfana. And umntu ongakazi. Umuntu ongawazi uhamba nomfana lo. Uhamba lo mfana lo phense kanjani nomtawulo. Yes. Ayasiyo mfana. Nice.